Iy'cathulo zamanje ziphi? Hayi. Ziphi kanti iy'cathulo? Awufuni lokhu? Ikona phela phela. Kodwa mngami ave isibusiso empilweni yami. Yase lokwafika wena la ekhaya, umuzi wala ekhaya uyashisa, ungathi khona uma wangempela. Kuyangijabulisa ukuzwa lokho. Kodwa wazi wajaha-ke bewungibiza ngokwakho. Hawu mina ngisayingoduso la kwenu. Baby phela mina sengalobola kini ngayishaya zonke inkomo. Ngaze ngakhipha ngisho inkomo yomqhwesa imbali. Mina ngishoda umshado kuphela phela kini. Oh, mase uyibeka kanjalo-ke ngiya-understand ukuthi why ungibiza ngomkakho. Phela mina ngi-understand zonke lezi zinto zesiZulu. Oh ya ya ya. Phela usindisiwe wena. Yeah. Smart. Ngiyangixolisa. Ntombi, Zodwa. Vukani kusile. Hayi bo, ntombi Zodwa vukani. Kusile. Oh, mama, vusa untombi yedwa manje ngoba yena unzima ngaleshumi. Nami ngizongena u-8 vele. Mama unjani? Sekusile njani? Yebo sekusile vukani, nilungisela ukuya esikoleni. Unami pho mama. Hey na nawe vuka ubeke usisi wakho omdala amanzi. Hawu. Hayi bo ntombi, vukani kusile. Vuka maso vuka. Ngisahamba ngisokwenza iwashing, ngingasali ke nilale njalo. Okay. Sovuka. Sanibona boso balikhulu, ninjani? Hayi siyaphila ndodana. Yebo baba. Hayi ngithi baba ake ngivalelise. Sengihamba sengiya emsebenzini ngizonibona ntambama. Hayi ndodana. Ake uthi ukusondela kancane sike sithi ukulumana indlebe. Baba. Ngabe sengenzeni Nkosi balikhulu? Hayi khuleka ndodana akukho kubi. Kodwa nje ndodana bengithi usukhulile manje. Kanti nami iminyaka esihambile eh Ngiyathokoza ukuthi umalokazana usekhona lapha eh emagcekeni akosibalikhulu. Yebo baba, hayi nami angibonge wena baba ngokungilekelela kwezamalobolo. Njengoba ekhona nje umakoti ngenxa yakho baba. Ngiyabonga kakhulu Jama kaSijadu. Angagcinike lapho ndodana. Sheshisani nishade nithole abantwana. Kodwa baba ushuthi nje bonke babathola abantwana unyaka wesithathu lo kwakhokha ilobolo. Kodwa dolo lo umntwana ayikho ingane lapha ya. Hayi Sandile. Hlonipha umfowenu. Ungakhulumi kanjalo nomfowenu omdala. Kanti-ke bafe kufa ukwazi mina ngiyakholwa ngisindisiwe. Yonke into fanele ngiyihambe ngihambise ngomyalelo yenkonzo. Fanele ngiqale ngishade manje ngithola abantwana. Kodwa baba uyobe ihlanganise nini imali yokushada? Phela baba umshado uyabiza. Akusiyona indaba okudlala ngoba umantshingeyane nje nje. Hayi Sandile. Indoda iyazama ngendlela ezama ngayo. Hayi. Ndodana. Baba. Sheshisa. Eh usondeze umalukazana ngokusemthethweni. Kodwa engizokusho kukodwa. Zama ngendlela ongazama ngayo ukuthi uhlanganise imali uqedelele konke kodwa ubhasobhe into eyodwa ndodana. Ubhasobhe ukuthi kungenzeki ukuthi imali oyitholayo uyithole ngokuchitheka kwegazi. Ngoba ukuchitheka kwegazi kunesiqalekiso esikhulu kumuntu. Yebo baba, hayi. Ngiyakuthembisa baba, soze ngayihamba indlela enomnyama baba. Ngiyabonga ndodana. Ngiyabonga. Eh baba nami ngicela indlela ngoba ngiyaphuthuma nasemsebenzini sengizoze ngibe late. Ngiyabonga kakhulu ngemiyalelo. Siba likhulu baba. Asambe baby. Isimo siyabheda sibali imali ayibona emaphaketheni. Ma. Yebo ntombi. Sengihamba sengesikoleni sale kahle. Hambe kahle mntanami. Ngiyabonga. Mana. Ngisacela ungipha phela mana um 5 rand. Angidli la ekuseni ngisuke kusasekuseni kakhulu lanto esikoleni futhi akudliwa. Hawu, ntombi mntanami. Uyazi nje anginalutho. Hawu mama ngiyacela. Uyazi nawe ukuthi ngisazohamba mina ngiyokosebenza uma ngibuye uzobuya undliwa yimina. Wentombi, hamba lapha esikhwameni sami ngane yami ko-odrop uthathe u-5 rand. Yes. Ungangishiyi nginalutho phela. Ngiyabonga ma. Ah, bolova. Akukho lutho la. Kho ngisho ifoni. Kho lutho, imali ayikho. Hayi bo mfethu kanjani manje? Hawu. Lesigogwane lesihlale ngathi kanje akukho lutho la. Sisebenza ngani? Akukho lutho lutho. Kho awu ngaze ngihlale nephethe. Awu. Mfethu kanjani manje? Hawu manje lokho ngisho imali. Sisebenze kanje. Emajita, iphelelani nokwazi ebafethu. Niyabona niyabona kodwa ukuthi uDisemba ususeduzane kanjani. And umuntu anamali. Kumele sihuraze ngempela majita. Ey uyakhuluma-ke lapho Thulane phela mfethu. Azi umuntu akasenayo ngisho imali yokushuka mfethu. Selokhu eshayana nogwayi bothi urani. Buka nje siqeda kubamba lo mama inkunzi. Sikhwameni akuphumi lutho bafethu ayingeke. Hayi kanti bolo. Dedelani ubhima majita. Sikhona vele isipani sesi-on njengamanje. Hayi at least siyazi vele ukuthi isipani esilula. Shuthi umuntu useyophephela kusona. Hayi ndaba kulokhu sibambana nabafazi. Ayingeke majita ngisakhuluma ngolayini wesipani mina ngeke ngigawulekile ngisafuna ukuthi ishwile madladleni ngiyobamba washdown izogagane. Right, ayikuthandi gawula leshandisi. Correct. Hayi ngeke namfethu. Ucheckana. Ubona umuntu wami man ade ngishaya ngo back cabanga. Ey nawo nale intombi zakhe ezimbi eyibhedayo. Hawu awuzi. Siba lukhulu. Awu thisha omkhulu. Ube wayini thisha omkhulu ba awujwayele ungena kuleli gumbi lami ngabe khona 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 inkinga ekhona. Hayi ayikho nto embi namhlanje. Yebo baba. Siba lukhulu. Ngabe khona okonakeleni baba. Into engilethelana umsebenzi wakho owenzayo la esikoleni. Nokuzikhandla kwakho. Ibhizinisi engithathayo manje ngithi ngizokukhuphulela umholo wakho mekuphela inyanga. Hawu baba ngiyajabula kakhulu thisha omkhulu uza lezo ndaba. Ave ngingakujabulela lokho ungathi ubuwazi le mali ngiyidinga kanjani izinto ekhaya ziyabheda baba. Nabo memeza lezo ndaba ave bengajabula. Uma ungathembisa ukuthi ngeke ushintshe. Nakanjani thisha omkhulu soze soze thisha omkhulu ngashintsha ngifuna nami ukuthi ngithathe lesikole sakho ngisibeke kwibalazwe sibukwe yizwe. Uyangijabulisa umsebenzi wakho. Ungathi khona unokhaya egethini thisha omkhulu ake ngiphuthume. Iya kuye. Ngizobuya manje. Iyasebenza le ndoda le. Awu shesha phela nawe sisi. Hawu, akhumbula. Ma. Sacela ukubuza bandla. Ubaba ugcineka kodwa engitholelile imali yokuthi ngiyofunda ngonyaka ozayo esikoleni. Yebo ntombi mntanami. Ugcine kutholile ubaba wakho imali. Ngikhuluma nje uyeza ngolwesihlanu. Ngiyabonga. Ngiyabongela sisi wami. Nase ngizosala nesizungu. Awu. Hayibo, kahle wena. Uchaza ukuthini uma uthi uzosala nesizungu? Awusele namuntu uma usele nami. Awu mana, awuyazi nawe. Phela wena uyithandela umculo wegospel. Kanti usisi wami hleze edlalela amagqomu nje. Waya waya. Uyazazi mina-ke masisi wami. Uyambona nje. Cha, kahleni uvumelana ngombhedo nina. Hawu, kanjani manje? Niyazi ukuthi kubalulekile bantu abami ukulalela umculo wokholo. Niphinde futhi manilala, nilala ngomkhuleko. Noma senivuka futhi ngokunjalo, nivuke ngawo umkhuleko. Siyezwa. Surprise. Hayibo, Zodwa, uphambene yini? Ubolekele ifoni yami yona lento le yokuthi udownload le site ongayazi nokuthi eyani. Yazi ukuthi umama asakubone lento le isefonini yami ukuthi akanquma. Inani size maphela indlela elula leyo kwenza imali. Ayibo, kunenkinga. Uyazi ukuthi eyani lento? Ngicela ulethe ifoni yami. Le site le eyokuqwayiza. Uzolamba-ke sisi-ke enyuvesi. Lalela And sisi wami, lalela. Into ebeyizokusiza le enyuvesi wenze noma maphi amakhozi usunemali yakho. Cha sisi, lalela. Mina nawe asingeni We kule. hayi ulamba kudliwa-ke sisi. Uma ukuthi ududene nabangani, abangani bafakana ehlathini, lalela usisi wakho omdala. Ubaba uzongizamela imali yokuthi ngiyofunda. Khululeka. Hayi So- phela wena-ke futhi. Cha, sisi omncane. Wena-ke nokuthithiza cabanga. Sisi omncane, lalela mina. Mina ngeke ngize ngikufake ehlathini. Ngusisi wakho omdala. Hayi ulamba kudliwa wena shi. Hayi ke. Uzobhodla ubhontshisi unyaka wonke. Oh, okay. Eh, foni yami. Baba, Gatsheni, Sawa sawa. sengikwenzela itiye baba. Ngiyabonga baby, ngiyabonga. Uyabenyathi. Yeah. Uyabenyathi. Gatsheni wami. Sithandwa sami. Bongiwe sithandwa sami. Kusasa kuzofanele ngihambisele imali ebhenki. Ngiboleke kumfowethu lo dayisa ngenkomo. Ingane yami kufanele ngonyaka ozayo ihambe enyuvesi. Esikoleni. Yebo sithandwa sami. Uyibeke kahle kodwa imali. Ah, khululeka sithandwa sami. Eyiphi iphephile? Ila phansi kombhede. Hawu. Awuhlakaniphile kodwa Gatsheni wami. Azi ngifisa ngathi kuba yimina unkosikazi wakho. Ah, khululeka lapho sithandwa sami, kusazokwenzeka lokho. Ngempela baba. Awu, khululeka nje ugcwala ubhavu wena. Awu, khululeka. Ubani loyo? Akekho sithandwa sami. Ake ngibheke mhlawumbe laba labantu abadayisayo. Ngeza. Awu kahle mfana wami, kahle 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 mfana wami, kahle kahle, ima ima ima. Kwenze njani? Kwenze njani? Kwenze njani? Kwenze njani? Ayikho imali bafana baba, ayikho ayikho. Awungayithathi, ungayithathi ifoni ayinankinga. Anginayo imali, anginalutho. Anginalutho, anginalutho bafana bami. Yebo, ngiyayifihla ifoni. Letha la. Letha ifoni. Maka mfana wami, mfana. Mfana wami ungangibulali. Mfana ungangibulali. Awungangibulali mfana wami, ungangibulali mfana. Mfana wami ungangibulali. Mfana ungangibulali. Awungangibulali mfana wami, ungangibulali. Baba sesingaze sife. Naso lapha phansi kombhede mfana wami. Oh, sithando sami. Abayithathi imali yengane zami. Bayithathi imali yengane zami. Bayithathe imali yengane zami. Hawu bayithathe imali yengane. Hey, wena ufuna ukuphila madoda. Imizamo yami engaka. Hey, bayithatha imali yengane zami madoda. Eish. Sithando sami, kudla sekulungile. Ngiyabonga sithando sami. Labantu baze ngani ukuthi khona imali la ekhaya? Baba, yazazi igebengu zanamhlanje. Indlela engihlakaniphe ngayo, yazi imali ngathi zizwe egazini. Hayi, kulungile. Kodwa bayokubona kwabona uSawula. Ungasacabanga kakhulu kodwa baba. Ngakusabalisa, uNkulunkulu uzobabona. Ngisahamba ngiyokwenza i-sim swap. Ngaze kube late. Manje ngizama ungadleli. Khululeka sithando sami, ngizodla phambili. Okay. Ngizodla. Kulungile. Mase ngiqeda ukulungisa indaba ye-sim swap. Okay. Udleke sithando sami, please. Okay. All right. Love you. Love you too, babe. Isimo siyabheda sibali. Imali ayibona emaphaketheni. Kabadini, ngifike kahle impela nokudla sekulungile. Engathi uyazi bese ngilambe kanjani esiswini. Yi. Imali-ke singaqale sidle madoda imali. Ifoni ayisi imali. Awu, kuleka kuleka sisibhe imali ikhona. Bese siqale sidle le manje sisayihlukanisa. Okay, good. Okay. Hey. Hayi sesomdala. Ube muhle kakhulu umsebenzi, kusebenzekile nawe. Hawu, yabo umsebenzi eniwenzile. Sezingeni eliphezulu kakhulu. Nasi iphuzo, siphuze. Mina ngicela amanzi sibheke. Amanzi impela. Okay, okay, okay. Hey wena uyahlanya Sibu. Uyahlanya wena. Ya wena, ya wena mfethu sabuza. Thatha isikhwama mfethu sichitheke sithini ngawo. Awu babu. Ey, ey, Nkosi yami ungafa bo. Ey, nawu ngifa. Awu, awu. Ey. Awukaze ngafa ngingedwa endlini bantu. Awu, ey. Ey. Ake ngifonele. Awu ma. Awu, awu kodwa ubonke nkosi ucingo oluvaliwe. Ish. Ake ngizama udadewabo. Awu, ey. Eh. Hello, hello Sibari. Ye, yebo Sibari ngiyafa Sibari. Ngiyafa Sibari phuthuma. Ngithi ngizama udadewenu angimtholi phuthuma Sibari ngiyafa. Ya Sibari. Awu, awu. Ngabo zingilwa ngingavumi nami. Awu ngingavumi nami, awu ngeke. Hayibo Sibari kwenze njani sengicishe ngawe ngezindlela okhuluma ngayo Ngiyafa efonini. Sibari, ngiyafa. Kwenze njani Sibari? Sibari isisu. Isathi la esiswini kugcwele inaliti. Hayibo Sibari yazi ufona nje ngisathi ngiphuthuma kuye edrobheni. Ngabe sesibonge besezwile ukuthi uyagula. Lutho, lutho akatholakali kade ngimzama. Kwakubuyela lokho Sibari. Athi ngizame ukufonela i-ambulance. Lekelela Sibari, lekelela, Alright, Sibari, lekelela. bekezela bekezela. Hayi mama amafoni ngavele enza into zawo ngiphathe nje. Awu ngiyafa. Bekezela Sibari. Hello? Kwenze njani? Ntombi. Ma, kade ngithi ngiyafona, ngifonela ubaba. Manje into engiphatha kabi ukuthi alibambi icingo, angazi ukuthi indaba. Hawu. Angadaka kanjani baba abantu bami? Ekubeni azi kahle ukuthi namhlanje la ekhaya simlindele. Futhi wena mntanami akumele uthi ubaba wakho udakiwe. Akuyona inhlonipho engakufundisa yona leyo. Ngilinde mina sacela ukumfonela futhi. Hey, mhlambe network mntanami. Uzomsithemba uzomthola. Hello? Baba? Ubaba Ndlovu uyagula. Mina ngumakhelwane wakhe simphuthumisa esibhedlela namanje. Ngabe kwenzakaleni kodwa ngobaba? Eish, isisu. And kubi impela sisi. Ngicela ubuyela kwena ngibuye kuthinte ngizokwazi ukuthi kuhamba kanjani. Ma, siyabonga. Ubaba uyagula. Angazi kuthiwa ukade ephuthunyiswa manje esibhedlela kodwa nje kungesisi impela and kubi. Hayibo. Kodwa ngubaba. Ungakhali mntanami. Ubaba wakho uzoba right. Sula inyembezi mntanami, ungakhali. Ubaba wakho uzoba right. Hambani niyophumula ekamerweni lenu. Ntombi, hamba nosisi wakho niyophumula ekamerweni. Okay. Hamba ngani. Isimo siyabheda sibali. Imali ayibona emaphaketheni. And sometimes Sisibongiwe! Sisibongiwe! Hayibo! Sisibongiwe! Hayibo! Sisibongiwe! Wenze njani walala kabuhlungu kanjena? Sisibongiwe! Awu ma ulimele! Hawu sizani! Sizani ba! Sisibongiwe! Ayi madoda. Ayi. Amshaya ngempela lo mama. Hayi. Ayi ungishaye kakhulu sasigogwana. Angiboni futhi ukuthi sisazovuka lapha. Hayi angiboni sisazodabula lapha. Nize niyavumelana nje impela. Yazi ukuthi lento eyenzeke lapha namanje angiyikholwa mina. Eyi majita ngeke. Angizizwa kahle zithini kanti manje. Hayibo, hayibo. Yazi bafo ukhuluma ngalokho. Ngiyezwa nami ukuthi hayi ngeke eswini sami. Yini sithini? Kanti usesibhube sifake iphozini lo wakudla majita. Yazi mhlampe kwelinye isayidi senze kahle nje samphula ikhanda. Le nto nikwathi siqala ukuba serious manje kanti sithini ngani? Ufuna i-ambulance bafo. Kwazi. We yazi le foni bethi icishile. Kwazi. Fele. Fele. Mfunza nawe lolele lapha. Hey, ngizoke ngizwe. Yebo. Kube lesigebengu esidomile ethi uthula nje lesi. Usaphila. Kodwa uzobe sashisa. Hayi angisekho. Kuyisikhwama sinani lesi. Asiphethe la. Oh. Imali engaka. Hayi angisashile sa. Hey. Ngihamba na. Sanibona bodla mina bahle. Ninjani Themba ndodana? Ngiyaphila baba, niyaphila nonke. Hayi siyaphila. Usebenze kanjani namhlanje emsebenzini? Sebenze kahle kakhulu. Sebenze kahle baba. Wangavuma bafo ngibingelele. Hayi ukuthi bafo, ngiyamangala ukuthi wena ujwayele ukuphuma emsebenzini uqale la endlini. Uphuze itiye kuyimanxa wekamerweni lakho. Namhlanje vele wangena uyinhlavu uqonde ekamerweni lakho. Kwenzakalani? Awuyazi nami bhuti lokho ngiqaphele. Hayi. Kanti akukho lutho nje. Akukho kutheni. Themba ndodana. Ngiyakwazi uyindodana yami. Hayi baba kodwa akukho lutho baba. Watatazela pho Themba. Kwenze njani? Hayi hayi baba akukho lutho baba. Sathi sifike ngasendlini yami yokulala. Hey madoda. Hey, soyicela injalo. Hayi. Hey madoda. Hayi inkinga inkulu la. Hayi phelile umuzi wami madoda. Hey. Waze wanzima ukuba inyanga. Umuntu lokhu engena ekuseni kuwa kule hlathi. Hey, buka le mnyama kanjani. Kodwa-ke nje into engijabulisayo ukuthi ngigcine ngiwutholile lo muthi ebengiwufuna. Hayi bo. Uba lothi ndilize kabuhlungu kanje lapha. Hayi bo. Ngabe ufile? Hayi bo. Ha usaphila. Hayi mfana wami. Ngathi bakudlisa umuthi omubi kakhulu. Kodwa-ke mfana ubesenhlanhleni ngoba uphethe ingwenya la uzosinda mfana. Komele sihambe siye lapha kwaMthimande ngokulapha. Uzosinda mfana wami. Asambe ngokulapha mfana. Dlamini. Ungiphoxile Dlamini. Ngiyaxolisa kakhulu thisha omkhulu ayelishiyele xabhashi. Umdedela kanjani? Ucele angene emagcekeni esikole. Thisha omkhulu ngingachaza. Beha hamba ngemoto emnyama enamawindi adimile futhi ibingadrayiva wena uthisha ucele. Ikona ngingabonanga thisha omkhulu. Ayikho indlela engingazama ngayo ukukhuluma nayo lapho. Into ozongenzela yona ngicela ungisayinele la. Thisha omkhulu nje ngiyasho ukuthi ngiyaxolisa thisha omkhulu. Ngiyayithoba phambi kobuso bakho ngiyacela ungixolele thisha omkhulu. Ngiyacela. Ngiyabonga Dlamini. Into ozongenzela yona uzongihambela ekhaya sizokufonela masikudinga. Thisha omkhulu ngiyawudinga lo msebenzi thisha omkhulu ngicela ungixolele thisha omkhulu. Sekusile. Hey, akhona endlini yami la. Lalela. Ayingeke. Ngiyobekezela. Kwenzakalani vele la? Ngiyobekezela. Ngifunani vele la? Ngifike kanjani khona la? Hawu, kongwenya bomthimande. Hawu, hawu mfana wami usuvukile ndodana. Hawu, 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 hawu. Hey, sawubona ndodana. Uzizwa unjani manje? Ngiyaphila. Kodwa manje ngibekwa yini la? Uba wena. Eh, ndodana, ukhuluma nongwenye la. Ngikuficele ngasemfuleni. Ubungaphathekile kahle neze neze. Ngase ngithi angikuthatheke ngizokulapha khona la kwaNgwenya. Impela ndodana. Manje imali yami iphi? Isikhwama sami siphi? Khona ngizokwazi ukukhokhela imali yakho ngoba ngizizwa ngingcono manje. Themba ndodana, ubungaphethe lutho. Ubungaphethe isikhwama samali Themba. Kungani ungibiza ngoThemba? Angeke ngazi-ke ndodana, kodwa nanku engikufice lapho ubukhona mfana wami. Engicabanga ukuthi kuyigama lakho lokho nakho. Themba Dlamini. Impela impela ndodana. Ikona-ke ngikuficile impela lokho. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa ngibona kungcono ukuthi ngihambe ngiyobheka le mali ngibuye ngizokwazi ukukhokhela imali yakho. Kulungile ndodana, ungakhathazeki. Kuzomele ngikunikeze imbiza-ke ndodana. Le mbiza le uzongiphuzela inkomishi ekuseni, uphuze inkomishi ntambama. Ngoba ewu bakudlise uphoyizini omubi kakhulu. Ngokomthetho mfana wami mfana ngabe udabula amafu wena. Kodwa-ke ngenhlanhla ngoba nangu wangwenya ususindile mfana wami. Hayi, ususindile. Akuvaleliswe. Thokoza, thokoza ndodana. Thokoza. Awe bafo. Wahlala kabuhlungu kangaka nje wadabukisa. Engathi uflathelwe umhlaba. Kwenze njani? Lelutho-ke bafo ngixoshiwe emsebenzini. Uxoshiwe? Ya. Hayi bafo, engathi lo daba lakho aliphelelanga kahle. Engathi khona la akushoda khona. Bethi kunothisha lapha esikoleni obesulwa ngokuthi wadlwengula intombazane. Wamiswa-ke esikoleni kwase kuthiwa ngingamvumeli ukuthi angene ngaphakathi emasangweni esikole. Uvane waqhamuka ngemoto edimile ebingadrayiva nayo yena ehleli ngemumva. Hawu lowo muntu lowo obekade ehamba edrayiva imoto wacela ukukhuluma nothisha omkhulu ngamdedela-ke wangena ngaphakathi. Kwabi lokho nje kuphela, akukho mhlawumpe akwenzile umonakalo awenze ngaphakathi. Enzanga lutho bafo. Into ayenzile nje ukuthi uyithathele i-laptop yakho waphuma wahamba uthisha cela. Ibhadi leli. Manje usumtshenile ubaba ngalo daba? Uy, bafo. Ngitshelile ubaba into ayaziyo mfethu indaba zezangoma, impepho. Ayikho nje into ekhulumeka nobaba mfethu. Hayi bafo, asithembe lizolunga lo daba lakho. Ngiyabuya nami ngisala la esitolo, ngisawufuna isinkwa engizoshaya naleli tiye. Kulungile bafo. Unamabhadi. Hayi kuzolunga. Makhelwane, danke sibonge. Hey, uyafundisa kodwa Madladla mngami. Umona phansi. Ngiyabonga Gatsheni. Bantu abami, angizizwa kahle. Ngizwa ngisho egazini ukuthi hhayi angimnandi. Sekwenze njani baba? Ngampela baba. Kade nje ngikudla lokhu awukabe uzoqala ngisho ukuqala and nathi-ke nje kade zakugcina ngifanele nokuhlala nawe. Khululeka mntanami. Nakusasa kusewusuku. Sizohlala nje kube mnandi. Kodwa baba ufuna ukuyobona udokotela kusasa. Ngeke nkosikazi ngoba asekhona lamaphilisi engiwadlayo. Ake ngiqhubeke nawo. Sibe simbone udokotela. Mama, kanti sekwenzakalani ngobaba? Kwabe ngithi nalento nje yashiwo isiphelile. Manje sekwenzakalani? Sekuphinde watholakala ukuthi ubaba babakho unesifo senhliziyo. Odokotela babambe sona. Awu kodwa ngobaba Nkosi yami. Eish. Khululeka mntanami. Uzoba right ubaba wakho. Qina ndodakazi. Ngizwa ngathi ubaba uyangibiza. Yebo sibalikhulu. Eh kunjalo ndodana. Ngabe ngoneni Nkosi balikhulu namhlanje? Hayi akukho kubi. Eh inkinga engiyibona la ekhaya ngibona kunezinto engahambi kahle. Ngiyagula kanti nawe ulahlekelwe umsebenzi. Ngakho-ke isimo la ekhaya simbi kakhulu. Manje lento iyangikhathaza ngendlela eyisimanga. Kufanele baba. Hayi bengicabanga la ndodana ukuthi kusasa ekuseni ke ngivukele eh esangomeni ngiyeko zwa mhlambe abadala abalele khona bangase bekuveze ukuthi konakele kuphi. Hayi kushuthi baba sesozwa sobuya khona ukuthi uhambe kanjani kusasa. Hayi kunjalo ndodana. Yebo baba. Uyethemba ndodana. Baba. Yazi khona into ebengicela ukuyibuza la. Ungabuza baba. Themba, imali osithengele ngayo impahla uyithathe phi, ngoba umsebenzi wakulahlekela phakathi nenyanga? Baba, imali ebekade ngiyibekile nje uma kade ngisebenza sibalikhulu. Hayi ndodana, mawusho njalo ngiyakwethemba. Yebo baba, hayi ngiyakuthembisa ngeke ngize ngizenze izinto ezimbi. Hayi ngiyabonga ndodana. Sikhulekile emakhosini, sikhulekile koMtimande. Awu ngena Dlamini, bese bekulindele abadala. Makhosi amakhulu. Makhosi. Makhosi. Ngiyathokoza ukuthi ugcine ufikile. Makhosi amakhulu. Siyavuma. Makhosi amakhulu. Mfoka Dlamini, ake siqale sizwe ukuthi bathini abadala. Makhosi amakhulu. Kusho ukuthi asengihambele phambili amakhehla. Makhosi. Makhosi. Makhosi amakhulu. Makhosi amakhulu. Ngibona ekhaya mfoka Dlamini kade kuhamba kahle. Makhosi. Kodwa manje sengibona inkinga. Makhosi amakhulu siyavuma. Makhosi amakhulu kunjalo makhosi siyavuma. Kunomfana wakho la omdala osanda kulahlekelwa umsebenzi. Makhosi amakhulu. Ngibona kuhlasela nokugula ekhaya. Makhosi amakhulu kunjalo makhosi. Kuningi, kuningi okusazokwenzeka. Makhosi. Uma ngabe ungalisukumeli lolu daba. Makhosi amakhulu. Ngiyacela makhosi. Umndeni wakho wonke. Makhosi. Oganyelwe onganyelwe isiqalekiso. Makhosi. Awuvume. Makhosi. Awuvume. Makhosi siyavuma. Makhosi. Makhosi amakhulu. Makhosi. Amancane lawa kumina. Makhosi amakhulu, ngiyacela makhosi ukuba ungikhanyisele ukuthi ngingenze njani ukulwa nalezi inkinga ezisibhekile singosiba likhulu. Khululeka mfokazi balikhulu. Makhosi. Uphethe ungwenye, uphethe umthimande la. Makhosi. Ubala kakhulu konke. Makhosi amakhulu. Awusho mfoka Dlamini, umfana wakho lomdala. Ngimshiye ekhaya makhosi amakhulu. Ngizocela ke mfokazi balikhulu ungicelela yena. Ngoba uyena uzokwazi ukuthi atakule nina kulesiqalekiso enibhekene naso kulomndeni wakho. Makhosi amakhulu. Yeesh. Ntimande. Ayish. Makhosi amakhulu. Thokoza makhosi. Thokoza. Makhosi amakhulu. Makhosi. Makhosi amakhulu. Okay. Buyiwe la ekhaya. Dadewethu, Stinana. Sathandaza. Mkhatshwa. Ubuyile. Angiyaxolisa dadewethu, ngiyaxolisa. Ngicela ungixolele, ngiyaxolisa stru, stru. Kodwa mntaka baba, sengaze ngife ngempela ungeze kuzongibona esibhedlela ngotshwala nje. Mntasi, uyayazi into ekuthiwa i-trauma? Uyayazi i-trauma wena? Awuyazi. Ngiyakubona ukhuluma into ongayazi. Mntasi, cishe yangibulala i-trauma lokungadakwa. Mhla ngifica udindilizile la. Ngangithi mntasi ngeke ngiphinde ngikubone, ngeke ngiphinde ngikuthole lokungadakwa ngalelo langa. Okay, okay, okay. Ngiyakuzwa sidakwa sasekhaya. Ngiyajabula ukukubona nje nami. Sidakwa sakithi. Ey, Mntasi ubiza mina ngesidakwa. Imini isidakwe sakusiza mntase, ulele lapha mntase, ulele lapha. Mntase ngakusiza ngoba awazi ukuthi wafika njani esibhedlela, awazi kwakuwumina. Awume awungitshele kahle yini lo mqondo nodlalayo nento kahle kahle futhi kuba uNdlovu. Kahle kahle wena wasiza uNdlovu wena ngabe angikutholanga. Usaphila uNdlovu? Hayibo, uyaphila wathi uthuswa yini? Hayi, lutho mntaka baba. Ukuthi nje lokungangena esibhedlela Ngempela. akaze kufike ngisho ukuzongibona. Ekho sengicabanga ukuthi mhlambe akasekho. Ayi, uzobona kanjani? Athi ngiphuzela amanzi. UNdlovu usaphila. Ayi. Kanjani? Baba, ma, nawe dadewethu. Ngizovalelisa, sengiyahamba manje. Siyohamba kahle ntombi mntanami. Uziphathe kahle nala uyakhona. Ngiyabonga ma. Uhamba kahle ndodakazi. Uzigade laphana, itheku leli. Yebo. Angifuni ukukuthola nawe sowuvanze njengalamantombazane agcwele lapha eThekwini. Yebo baba. Ngizokukhumbula mina sisi. Ngizokukhumbula nami dadewethu. Hayibo, phuma wentombi. Uzoba late. Nesikhathi sihambile. Bye sisi. Ndodakazi, ungethuki ke. Kunamagundane lapha. Uma uzomsindo nje ukwazi ukuwudla. Hayi khululeka baba. Sihamba kahle mntanami. Ugada amagundane phela nobaba ushilo ukuthi khona amagundane lapha. Hayi khululekani. Ungiphelezele? Themba ndodana. Ngihambe kahle eh esangomeni. Angiphuthume baba, uthe nje amakhosi athini? Hey ndodana, kunzima ndodana. Hayi Kunzima kakhulu. Sithi sangoma eh kunesiqalekiso esikhungethe lomuzi wobabamkhulu. Hayi bo baba. Siyabonga. Bhuti. Hey Themba ndodana. Baba. Wathatha la. Awuzwa baba. Hey wathatha la ndodana. Awuzwa. Eh ngendlela ahlonipha ngayo umakoti. Eh. Hey. Ungikhumbuza uma wakho. Hey masukhuluma Hey. ngoma. Eh nami ngiyamkhumbula uma. Hey, Hey uma. ndodana. Ishe emaphushweni mengicaba mengiphupha nje ngivane ngiphuphe ekhuluma kahle ngikhumbula nasikhathi engiteketisa athi Themba Themba Themba. Eh ngiyamkhumbula umama baba. Hey Kodwa umakoti wami kusenani madoda. ongapheli baba bathi kuyahlola. Mama. Hayi akusenani ndodana, akusenani. Konke kwakuhleliwe. Ungasashongo baba. Hey, kwakuhleliwe ngempela. Hey. Ndodana ungakhohlwa eh ekuseni uvukele lapha ya kuMtimande eh njengoba ubethe kumele ufike futhi wachaza kwabasobala ukuthi eh lesi siqalekiso esibhekene naso kulomuzi nguwe kuphela ndodana oyosikhulula kusona. Baba kanti kuyoze kube nini mina ngikhuluma into eyodwa la ekhaya. Mina baba sengiyakholwa mina. Sengakhetha uJesu mina baba. Angisayihambi into zezangoma, angisayihambi inyanga baba. Angisayihambi izangoma, angisayihambi inyanga baba. Kanti Themba, ngokusho kuze kube- Themba, angifuna nokuyizwa leyo nto. Angifuna nokuyizwa leyo nto emzini wobabamkhulu. Angifuni nanokuyizwa. Yebo baba ngiyezwa. Hayi ngiyabonga. Myeni wami, yazi konke engangiphethe kahle yenzakala la ekhaya. Yabona into yokuthi njalo uma khona inkinga la kumele kugijinyelwe ezangomeni. Hayi cha, mina ngiyizwa nje kahle. Ngiyakuzwa sithando sami. Kodwa inkinga uma ngisahlala phansi kwalolu phahla ngeke ngikwazi ukwenza lutho ngoba esemzini kababa fanele ngilandele imiyalelo kababa. Uma kunjalo-ke phela kusho ukuthi asivele siphumele thina. Kuzomele ngiyicabangisise kahle loo nto bese ngithatha isinqumo. Singaqhubeka namabhodwe. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Igama lami nguNonhle. Yazi ngena la ngoba ngibona kuvuliwe ngithi khona baba uNdlovu. Angagcini ngishayela i-ambulance esibhedlela. Oh, wena la kade ngikhuluma naye. Hayi asoye ugula. Sajabula o kakhulu ave wasisiza. Gama lami nguNtombi. Ngibasemakhaya. Awungihlebela phela o. Ubaba benza njani lana? Hayibo, ngithi ngiyafika ngibuka umbhede, akukho lutho nje endlini. Ubaba kanti ubepheka ngani la? Akukho ngisho isitofu. Phuka ntombi, sorry girl. Ubaba wakho, baba uNdlovu futhi ngabe ukutshele yonke into. Lutho. Before ufike la emjondolo. Lutho. Sisi, impilo yala emjondolo iyashesha. Yabo uma washile. Usho Girl, kanje? unokuhlalela emnyango gade iy'mpahla zakho uyithule uyineke. Nomyetami uhambe kusheshe cause yonke into. Angiphathi kubaba uNdlovu ngoba yena-ke hamba isikhathi eside kangaka kufanele ufice kunje. Hayi akabaze asho lutho nje ubaba. Kodwa-ke girl ungakhali kakhulu Durban la, welcome to Durban. Awusho kunjani-ke yini bamndlovu? Akusafani oh yena shame use right. Ukuthi nje uhlushwa lento yesifo senhliziyo nkosi yami ubaba. Yo. Awusho-ke magele izokwenza uzokwenzani-ke la eDurban? Uthola itoho or uzofunda? Yo. Cha bo wangizile shame uzosebenza. Ngizofunda. Kusasa nje ngiyavuka ngivukela ka CEO ngiyoregister. Okubuhlungu nje ukuthi anginayo imali. Kwale bengithembele kuyona ubaba bethu ungizamele yona iyantshontshwa khona la kulomjondolo. Sorry girl. Yeah, eish. Sorry. Nginga-advise ngakho nje ukuthi uvuke uhambe uyozama Yeah. imfundazo NSFAS hlezi kuqondane girl. Hayi, ngicabanga kanjalo nami. Ntombazane ayikhali kakhulu suphethe mina. Ah, izinto ezikanje. Ke lo ngisathi shwi kancane ngizobuye ngikubone. Okay sisi. Okay. Hambe kahle ne? Okay. Isimo siyabheda sibali. Imali ayibona emaphaketheni. Yes, kiss o. But ungakhathazeki kakhulu. Kuyenzeka lezi zinto ithathe even weeks. Hayi kodwa oh, suma ngiyangiduduza nje. Ngiyakwazi lokho kodwa ke wengitshelile ukuthi ubeseze wa extend insuku yabo. So nje vele iju yayisedlulile. Manje hayi ithemba likho. Hayi kodwa ongakufaka kakhulu emqondweni lokho akusikho ukugcina komhlaba. Akusikho ukuphela kwempilo. Ziningi izinto esingazenza ukukhanda imali. The hot lady like you. Hayi. Ungalinge nje ukufaka emqondweni konke lokho kuzolunga sithandwa sami. Hawu phela wena uke yonke into edinga umuntu emhlabeni. Mawucabanga nje fru singithathe phi imali yokuthenga amakhethini namakhamfathi ngaqhama sengikuphathele kona kanje. Hayo. Ayikho phela lento ngemali. Mina ngazela ukuzofunda lana. Oh, ayike. Hawu. Okay ke mngani. Mhlawumbe uma usungitshele ngale ndlela leyo oke wayisho imali mhlawumbe yabo ukuze nami phela ngizothi kancane since ngisahleli yabo for ukuchitha isizungu. Hayi, never mind Ntombi, never mind. Awukulindeke lo mnyama wakho ngenafu lo ulindile njengamanje. Hawu. Hayi oh. Uke wazama kodwa ngama-emails wakho? Eh, ngizamani manje? Ubheke ama-emails kuyenzeka basende kuma-emails. Hayi bo, wangikhumbuza yazi. Bese ngiyikhohliwe leyo nto, awuthi ngi-check. Awucheck-e khona o. Mhlawumbe Hayi bo, sikhathazekile ona. nje. Sekuvele u-grand. Ngithathiwe ona. Serious buka. Hayi bo ona. Hayi, yenzile-ke mfana. Chomi. Congratulations. Uma ngiyakubongela. Ngaze ngajabula Uma bezojabula ubaba Ndlovu. Ashe uzoba proud. Uzoba proud. Wow. Mama, proud. Singakujabulela mngani. Hayibo. Angikholwa yazi. Ngathi ngiyibonele. Wow. Izinhle okhulumayo sawubona. Ntombezinhle. Hayibo, Ntombezinhle kwenze njani? Ntombezinhle, Ntombezinhle. Baba ngicela ungisiza. Ngisiza sibalikhulu Ntombezinhle. Ntombezinhle. Kwenze njani? Baba nangu uvane wabamba ifoni nje uvane wathi uhlala phansi wavane walala kanje baba ngicela ungisiza baba ngisiza. Hayibo. Ansi uyahlikiza. Ngibuza, Ngicela Themba, ungisize, ukuthi baba. kwenze Ntombezinhle, njani la vuka, ekhaya? vuka. Baba ngazi baba ngicela ungisize Ntombezinhle vuka. Vuka Ntombezinhle. Ndodana ngithi waya yini kumtimande? Waya kumtimande. Injalo-ke baba lento yakho njalo wena baba yonke nje inyanga izangoma inyanga izangoma. Uyabona-ke ukuthi usuwenzeni la ekhaya? Umtimande washo kahle wathi kunesiqalekiso phezu kwalo muzi. Wena ongasikhulula. Ngikhuleke kuphela lento baba. Vuka Umkhuleke emzini kabani? Vuka Ntombezinhle vuka. Fanele vuka. ngishayele wena umthetho Vuka. manje Themba. Vuka, Angingakutshela Ngishayele wena umthetho. Cha baba vuka. Umuzi wami lo Ntombezinhle. Themba ngiyacela. Themba uma kunezinto Vuka, zakho Ntombezinhle. zenkolo uma uzobulala umuzi wami. Ntombezinhle, vuka. Mina ngiyakushiya manje. Baba ungishiye vele. Hayi ungisize ngiyakushiya ngalutho. mina Awungisizi ngikhathele ngalutho, wena. vuka, Sengizodala ekhaya phela wena. Vuka Ntombezinhle vuka vuka. Hey, kaze kwakungobani usungithuse kangaka? Hayibo sisi, kwangathi ngikhuluma ngedwa, ucabangani kangaka? Kunzima mntakababa. Kunzima. Hayi-ke, kusenzima kunjalo-ke mntasi. Ngiza ney'ndaba la. Angazi noma ngizothi zinhle noma ngizothi zimbi-ke la kuwe. Oh, okay. Ingane kaSibari uNdlovu ngikhuluma nawe nje ila eThekwini. Ingane kaNdlovu? Yes. Ithi uphi ubaba wayo? Hey, ithi ukhona bandla. Uyagula noma kungasekona lokhu uyagula kokumisa esibhedlela. Okunye nje okubuhlungu kwingane yabantu ifuna ukuyofunda, ayinayo imali yokuyofunda. Ukube sekumina le mali abe ngiyayibuyisela. Hayibo. Hayibo. Uyazizwa ukuthi uthini? Nonhle. Nonhle sisi wami. Imali kaNdlovu yantshontshwa yimina. Ngathumela abafana. Maye. Imina engenza ukuthi ingane igcine ingayanga esikoleni sisi. Susa isandla sakho. Cha mntakababa ngicela ungizwe kahle. No, susa isandla Ngicela sakho. ungizwe kahle kuchazela. Ngiyakusaba mina, ngiyakusaba. Bengazi ukuthi ngizalwa noMaligaju. Lo no no. no. ungayibeki kanjalo. Ukhohlakele, ukhohlakele, ngeke ngikwazi, ngeke ngikwazi unami ngangibulala. Eish, Athi ngifonele uNdlovu kufanele ngiyilungise lento. Yazi uzoyibamba yini ifoni njengoba egodukile. Yebo yebo yimina yimina uBongiwe baba. Bengicela ukuthi ufike ngifuna ukuthi sikhulume. Ngicela ufike bandla ngiyacela. Hey, yazi sithando sami uSandile, uSandile ave eseyitshethi mdala. USandile ukhuluma noma yini kumina. USandile phela ingane encane. Ngimshiya ngo-10 years, 10 years cabanga. Kodwa uma ekhuluma nami nje kube ngathi ukhuluma nontanga yabo. Ntombi ezinhle, ngakhuluma nawe wathula nje futhi buka sengathi uyachiphiza nje yini? Kwenze njani? Themba congeke mina. Kade nginomngane wami amahle. Lo lotshole nge-weekend. Le nyanga ezayo uyashada. Pho usho ukuthini lokho? Usho ukuthi mina ngishada nini? Kunini wangilobola Themba sengize ngiyamitha nokumitha kodwa ngizwa lutho nje inhlelo zomshado. Baby, imali sengiyihlanganisile mina baby ngizokushada maduze. Nini Ngicela ukuthi Themba bengingakakutsheli. nini? Nini? Uhlezi usho njalo kodwa nje akaze kube khona lutho nje sikhuluma ngomshado. Futhi yazini mina ngiyahamba la. Ngeke nje ngize ngidlale mina. Baby ngiyacela ngicela ungahambi sithando sami. Ngicela ungahambi sithando sami, ngicela ungahambi. Ngicela ucabangele ingane yethu lesi siswini baby. Yiphi yona le? Ngizoyikhipha mina le ngane. Ngizokhipha yonke into engihlanganisa nayo empilweni yami. Futhi nje uphinde ngikubone. Ngicela ungayenzi loo nto ntombi ezinhle. Congeke. Cabangela ingane yethu please sithando sami, ngicela ungahambi baby. Baba Mtimande. Abe. Kwenze njani ndodana wangena nesigodlo sami kwenze njani? Baba izinto ziyabheda izinto mapeketwane. Hey baba ngisenkingeni. Kungingilo umsebenzi ngazo kwamba nonkosikazi wami baba. Hlisa umoya mfana, musukutatazela, hlisa umoya. Konke kusezandleni zakho. Usho ukuthini ngothi usho ukuthini usho njalo? Uyakhumbula ngelanga uphuma emsebenzini? Yebo ngiyakhumbula. Wadlula ngasemfuleni wathola insizwa ithi ndilezile lapha. Yini wayithatha kuyena? Kwaba isikhwama esasinemali. Buyisela leso sikhwama. Sibuyisele umnikazi waso. Kanjani ngoba amukho lo muntu washona lo. Akafile. Uyaphila. And zonke lezi nkinga ezinehlelayo kungenxa yayo le mali. Thatha ke imali uyibuyisele kumnikazi wayo. Baba ngeke le mali ngiyayidinga leya mali. Mina sengiplane into ezinkulu kabi ngaleya mali, ngiplane ukuthi ngizoshada mina ngaleya mali. Ngeke ngikwazi uyibuyisela. Fana kaDlamini. Fana kaDlamini. Sala kutshela sibona ngomophu. Yabona mfana wami mina nguwena. Abekudala ngayibuyisela leya mali. Sekwaphuma ngisho imphefumulo kule mali. Inesiqalekiso esibi kabi mfana wami le mali. Buyisela nayo imali. Uma ufuna into zakho zilunge. Cha. Eh baba cha impela impela hayi cha ngeke impela. Hayi baba kulungile akuvaleliswa baba ayibonani. Kulungile ngisazoyicabangisisa kahle lento. Mfana wami ngeke kulunge impela baba. Sosala nenkosi. Mfana wami inkosi yami. Kodwa nawe oh usuvele wathatha umcamelo wami njena. Awukahle izivakashi siphathwa kahle. Hawu oh ayingeke sikwazi ukuthi ngiphatha kahle ngumcamelo nje. Hawu ayingeke. Kodwa oh ngiyabonga shame ukuthi ungifundise le ndlela yokwenza imali. Yonke into isilula manje. Ah, Kelly. Suzenza umuntu engazilutho nje OnlyFans. Kahle bo. Phela manje akusafani njengoba senginawe. Yabo manje seku easy yonke into. Yonke into manje ziyakhala nje. Nazo-ke, nazo-ke chomi. Asiyikhandi sayidinga le Ya, mali. sayidinga Soba ngempela. rich. Ayikhali Sayidinga. manje. Soba rich. Yeah. Uyabo manje siyaphuma kancane bo farm girl. Awu, farm girl pho. Yeah. Soba rich. Hey Sandile, uzokwazi ukubona nale business mfana wami. Hey, Webafo ngizolimela phela usungisize kakhulu ngikuxoxele webafo. Kanti ngisho ngoba usandile phela kule ndawo abafana bala mfethu abamthandi umuntu ozama. Umuntu omzama bamqumba phansi ngenhlamba. Hayi bo. Hey, shuthi banomona. Wona uthembeni-ke nje ukuthi uzokwazi ukumelana naleli bhizinisi. Indoda ayithenjwa webafo. Ayithenjwa indoda. Ngiyakubona lokho. Uthembele nto. Ngiyakutshena. Yazi isona siqalo sokuba indoda-ke lesi. Eh. Usunga-aplaya nje isibhamu masukwazi ukuphatha le. Hayi webafo, ngiyakutshena-ke. Kusho ukuthi ngizobangena manje. Eh wena. Eh awuguli mfana hayi. Yabona usandile hayi. Hey. Ya ndoda. So bekuhamba kahle. Ngifuna uThemba. uThemba uzomenzani? Ungizwe kahle ngithe ngifuna uThemba. Hey Themba, bafo. Yaba. Kukhona okufunayo la. Ungifunayo. Hawu. Bafo. Kwenzekeni bafo? Ngifuna imali yami. Imali yakho. Leyo wayithatha emfuleni uyitshela ukuthi ngifile. Bafo singakhuluma bafo. Futhi ngiyayifuna manje. Singakhuluma mfethu, singakhuluma, ehlisa umoya. Singakhuluma mfethu, ehlisa umoya mfethu. Ya, sejike ngawo. Uwe kanti lo ohamba ubambe inkunzi kubantu. Sikhotheni. Mana mana mana. Wayintshontsha khuluma. Khuluma. Ngizokukhombisa, ngizokukhombisa. Ungakwazi ukungikhombisa manje? Ngizokukhombisa yebo manje. Shuthi sandile konke umnyama esibhekene nabo la ekhaya ubuzophela. Neziqalekiso lezi ezikhona phuthuma uhambe phansi kombhedo ufike uthathe isikhwama sami esimnyama phansi kombhedo phuthuma. Unganyakazi wena koze kubuye usandile ekhaya wena. Rubbish. Yenza izinto ezimbi endaweni. Kuzophela konke namhlanje. Hayi bo sisi, uyaphi? Ngiya kaNdlovu. Ngiyomtshela lonke iqiniso. Ngikhathele ukuphila nale mfihlo mina manje. Ngiyomtshela yonke into. UNdlovu, uNdlovu akekho sisi ukhohlweni. Ukhona, ufikile. Ngiyazi usefikile manje ngimfonelile. Ngiyacatha vele usefikile. Ongidlulile. Hey, ungazowa la. Siyaka siyala uyakhona. Ikhona la kaNdlovu. Ye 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 yebo. Khuluma. Hey. Nazokhomba ngepha umzi noma kwenze njani? Hayi baba, akukho engizokusho mina nangu umuntu ozokhuluma. Baba baba ngiyaxolisa kakhulu. Bengingawona umqondo wami ukuthi kwenzeke yonke lento. Kodwa bekumqondo ka Sis B. Bonke. Yona nto ngibizele eThekwini la. Baba, ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa baba. Ngingachaza yonke lento. Baba impina yakuthumelela ngegebengu uthi izokubamba imali yengane. Ngiyayisola ngayo yonke into engayenza baba, ngiyayisola ngicela ungithembe. Baba, angizile ngayo yonke lento mina ekhulunywa la. Ngilethe nayo le mali yakho le. Imali yakho isingidalele inkulu inkinga le mali le. Ingidalele neziqalekiso. Baba, uyenza kanjani lento oyenzayo kuma nangumina? Sengaze ungitholele umamncane uma ekhona. Wena ke yini into oyigqokile? Hawu baba. Sewagqoka kanje wena. Wena uzofundisa ingane yami ukugqoka kanje? Baba nami ngilingekile njengoba nawe ulingekile wangitholela umamncane. Chitha ukuthi inkonya. Yabona wena. Isimo siyabheda sibali. Imali ayibona emaphaketheni. And sometimes ngizolala ngingadlali. Indlala ibangulaka ngenzeni mali. Impande yeso.